Nginamanga ngani mina? Lutho anginawo amanga. Lenza kwethu. Yabona social media mengabe yasikhuthaza social media. Kumele sikhulume ngezinto ezinhle ezenzeka ku-social media. Asibongeleni nayo intombi yasemachumeni, uMawelewele. Lapha eMtubatuba nje kuthiwa emva kwaSpa. Kuthiwa hhayi, seziyakhala. Ibhizinisi ihamba kahle. Ibhizinisi esaphotwe khona la ku-social media. Umuntu omnyama esaphotha umuntu omnyama. Yabo, iyona nto kumele sikhuthazane kuyona-ke leyo. Yabo, siyiyeke lezi zingenamsebenzi omathumana uphutha. Siyiyeke lezo. Sifokhase kule positive. uMawelewele khishini. Sibonile abantu bethutheleka since lokhu eqalile nje u-operate. Wenza kahle, ibhizinisi ihamba kahle. Simfisela futhi inqubekela phambili. Nomunye futhi evele uma befuna ukusaphotha, asaphothwe ukuze wazi ukuthi sibe sebhizinisini senze imali. Siyiyeke into engenamsebenzi engazosebenzela. Yabo, siyiyeke izinto engezukusenzela inzuzo. Danko.